Ibo sakhile. Yebo. Hawu. Manini ante bafethu manini ati manini bafethu manini. Hayi manini phela manini. Manini no. No akusindle lokulungisa lezinhle ante no akusindle lokulungisa. No akusindle lokulungisa. Hayi yazi lento izosibuka sisa nomakhelwane Okay. No mfethu Yokulandela yikho lento besizile. Sakhile yima. Hayi mina malandela ngisho. Hey man buyani sakhile buyani bafethu. Bavumela ngoba uyahlonipha kodwa. Hayi lo mjiji sihamba naye malandela ngeke mfethu. Hambani. Hayi antize siyabonga. Siyabonga. Imali anti ngaphela uyayenza lento ukuthi ingane. Hayi to. Okay ake sithi akuvunyelwana mhlawumbe abathanda ngoba phela mhlawumbe ube bethanda ukulungisa into yengane ngabe bala. Ushilo sekungaphezulu kwamandla ami kulomfana. Sekungaphezulu. Sanibonani, igama lami uZinhle wakwaMhlongo. Ngibize iNyoni TV ukuthi ingisize namhlanje mayelana nodaba lwami noanti wami osasikade sivele naye kwiNyoni TV. Okwakuyena wayengilethile last time kwiNyoni TV ukuthi sibuyise ubudlelwane phakathi kwami naye ngoba indaba yami yayinde kona kwagcina ukuthi mina naye sagcina sixabana singaboni ngaso linye nomuntu wami ongisebudlelwaneni naye okusakhile besifisa ukuthi namhlanje sikhulume naye ukuthi silungise izinto phakathi kwami naye ngoba kwagcina naye usakhile segcina ekhuluma ngendlela kwangafanele ukuthi sikhulume ngayo. Kwagcina nje izinto zingahambanga kahle manje namhlanje siyafisa ukuthi siyoxoxisana naye sixolise sicela uxolo nje kuyena mase ngibuyele ekhaya emva kwalokho. Sanibonani babukeli beNyoni TV lo phambi kwenu usakhile umntunga umzilikazi kaMashubane. Ngilapha phambi kwenu ngokukhulu ukuyithoba nokuzehlisa ngicele iNyoni TV ukuba izongisiza ngengakwenza ngaphambilini ukuthi ngagcine ngiphimisa amagama ayengekho right noma angahlalanga kahle emzalini kaZinhle. UZinhle abamazilo engithandana naye. So inkundleni zokuxhumana kuye kwasabalala noma ngithi kwatrenda bagcine kuba endlini noma ekhaya la ngihlala khona bathola babona ukuthi angikhulumanga kahle. So kuye kwangiphoqa nami ngumuntu nabo bangiphoqa ukuthi angize la ngizoxolisa njengomuntu ophilayo ngicela uxolo umndenini waZinhle ngila phambi kwenu njengamanje ngizocela ukuthi iNyoni TV ingisize ukuba ngiyocela uxolo emndenini kaZinhle noma ngithi emzalini kaZinhle lo wayekhona agcina ngiphimisa amazwi angekho right kuye. Sizosuka la sihambe siye ekhaya kaZinhle siyocela uxolo. Isifiso sami ukuthi alamukele uxolo lami konke enzokusho kuhambe kahle ngoba ingane ephume endlini ingenazo izibusiso zomzali kwangicabanga noma ngibona ukuthi khona okuzulu ngingakho ngithe ngicele lethuba ngithatha uxolo ukuze uZinhle ahlale nami ngendlela ekuyiyona ukuthi mina aphume ngendlela eright. Hawe wonke umuntu uba nephutha emhlabeni. Wonke umuntu uyadinga uxolo. Wonke umuntu uyadinga lento ebizwa nge-second chance. Wonke umuntu uyadinga ukuthi uma eseshayekile la eshayeke khona wayekade baleke ekhaya ayikho indawo edlula ikhaya. Awukho umgqomo okulahla umuntu. Uthuli ngesibiya benozondo is not over until God say it's over. Ningizimu Afrika siyakhuleka lena besilo nginogwatsha lozikhundla ngihamba nomalandela wothi ke amalandelane no kazama right ngiyaphila mzali mfethu kushibe kakhulu namhlanje. Kushibe kakhulu namhlanje esicabanga ukuthi ke esukuphethe abantu akusikho okuthiwa bayaqala bake bayibona noma beke bawubona lo msebenzi esiqephini esike sasenza la khona kuthinteka khona uZinhle noSakhile. Oh future bright. Bright future. Uye ke lo esingaye namhlanje izingane mfowethu zithi no sifuna ukukhuluma noAnti sifuna ukumbuka emehlweni sicela uxolo sizehlise siyithobe. Bawuzehlisa abantwana namhlanje so ke asazi ukuthi sofica isimo sinjani kuAnti kodwa ngokukholwa idlozi
ngoba phela idlozi lakadlamini nona elingiholayo nawo Ngikholwa uNkulunkulu. Umbelincane. umbelincane Yeah. so asazi njengamanje malandela siyasuka sihamba nabo bayocela uxolo kuAntiza ukuthi ke mhlambe ngabe uyavuma yini kodwa ke thina njengeNyoni TV sithanda ukuhlala kahle sithanda umusa sithanda ukuthi abantu ababuyele esimeni Yeah. mfethu siyacela ukuthi nawe umbukeli ngasekhaya hambisana nathi ungakhohlwa ukusubscribe ungakhohlwa Super thanks. ungakhohlwa futhi ukwenza sure ukuthi channel yakho yilakha Facebook @Nyoni TV, TikTok @Nyoni TV, YouTube @Nyoni TV. Ngikunokwatsha lo zikhundla ngikumbuzo nokafungamiswa vala savala sekuvala ngamakhana amadoda. Tentsiba! Tema khona thatha igcoka. Tum, fala kahlaba. Hey, asamveni. Siyenanda. Yeah. Atsiwona lo muzi manje. Hayibo kusekuba nenje manje. Kunenje Hayibo. zingasilumile. Kungenwa kanjani la? Hayibo naye kunjani kanti? Hayi, chawo. Sehle chawo. Akwehle. Zelo ande loya. Ngatshenika lapha. Awusikhulekile ekhaya. Yakhuleka ekhaya. Phinde yabonana. Abantu abaqhamuka bengalindelwe. Ngcono ngoba phela esiyazana usethuki kakhulu. Hayi kodwa ke kuyathusa. Niyaphila kodwa anti. Hayi kuyaphila. Siyaphila. Ngicabanga ukuthi umuntu engicabanga ukuthi uyamqala ukumbona uGwajobo, MC Gwajobo wakwaZulu. Mina hayi ngeke sayichaza kumalandela. Usungwala ekhaya. Ngeke sayichaza kuyena. Hey. Niyaphila kodwa Antiza. Siyaphila. Hey, manje kade uhlala wedwa yini? Ubobola ekhaya. Nkosiyami. Sikhuleke nakuyena phela ngokwesintu singazishawa. Shelwa izingane phela ingane zonke wethu zingivakasheleke. Kodwa nje ngingedwa. Oh. Cha Wambanikelela. impela anti udaba esize ngalo. Ngicabanga ukuthi udaba olithi alithinte yona inkulumo lesakhe saba nayo estudio ngaleli yalanga noma ke sesiqhamuke anti singasakutshelanga kodwa sithe vele ngoba iweekend hayi sicabanga ukuthi sizokufika phela la inanda kusikhona kude uyabo so size ngalo udaba lengane futhi engicabanga ukuthi indlela esagcina sihlukane ngayo kwaba indlela engicabanga ukuthi ayilunganga kahle into so ingakho sithe sibuye namhlanje sicelwa iyona ingane noma sicelwa izona ingane ngicabanga ukuthi seqondo usuthe wahluzeka mhlambe nazo zasibona isidingo sokuthi I know mhlambe ake ziphinde zibuye futhi zize kanti zizozehlisa kuyilokho nje engicabanga ukuthi isinqumo esidala ukuthi zigcine zifika nathi noma sigcine siba kanje ukuthi izingane kuyisindile nazo ukuthi mhlambe zigcine zifika zodwa njengabantu okuyibona futhi ababekade bomsuso wendaba njengoba usibhalele wezakithi ngicabanga ukuthi mhlambe iyezwakala ngazi anti mhlambe ungabeka noGwajobo ngazi Hayi impela kunjalo Antiza njengoba phela sithi isiZulu Antiza okoniwe ngomlomo kulungisa ngawo umlomo so ke ingakho ke ziphinde izingane noma nami ngangingekho kule ya kodwa ke ngithe mangilibuka udaba ngabona ukuthi awukwagcine khona sekuphela sekumabhekedwana kodwa ke sihamba nayo ingane izocela ushwele so asazi ke noma kuAntiza ngasivumela yini ukuthi mhlambe sisondele naye imani ke manithi ekhona la ingezwa khona kahle ingane inibhalelile kanti nihamba naye sihamba naye Yeah, nje sihamba anti izocela kahlahla ushwele ngoba phela kahlahla ekugcineni umqondo sobuyile kuyona ukuthi lento ayiyenza noma ayisho ekugcineni kusekhala
nikhuliswe uwena. Iza kephi ize la ekhaya? Yebo, andize la kuwena, andizocela ushwele ukuthi mhlawumbe Ngoba nifake nje imoto nje lana nje egcekeni lami ningena nayo. sihamba nayo lapha emotweni. Kwelami igceke. Yebo, ingakho nje sithi nathi siyinyoni TV sibone kuwumqondo omuhle uma sesibhalela isisho ikhaya. Hayi kwanina ngiyakuzwa wena, ngiyakuzwa wena ngikuzwa ubhuti wayena. Uyalwazi udaba lwami nengane ukuthi lwaphelelaphi. Angayithatha lengane azongena nayo emagcekeni akwami, angene nayo egcekeni lakwami. Ya anti enye into futhi ya enye into esitholile ngicabanga ukuthi ngokubuka kwabantu uhlelo engazi ukuthi babe nengcindezi enkulu ngoba ngicabanga ukuthi kwavela ukuthi umfana wakhombisa ukungahloniphi okukhulu naye futhi umfana ngathi ugcina ethola ingcindezi kuwo. No mfethu. Asondele kuyo auntie. Asondele. Ngazane ngashisela. Nawe antiza kahle. Nihamba nozinhle nomfana loya odelelayo. Mina auntie Loya mfana owangidelela ngalela yes langa. antiza ngabona nami kodwa Namhlanje ubona ukuthi kufanele zemzini wami. besicela ukuthi antiza okungenani usiphe ithuba lokungena nawo Hayi uzwe ukuthi uthini uzihle hayi. awukhulume mala Hayi. Ya Anti anti nje bese ngikhuluma ngalo mfana ke nje. Hayi. ya anti Angizwe phela ke yabona ke umfana ke angiyizwa. mhlawumbe kodwa mhlawumbe Ileyo ke nje engayizwa iyona ke nje yabona ke leyo ngavane ngashisela. mhlawumbe anti kodwa ake ngicabanga ukuthi asibanikeni ithuba mhlawumbe bazichazele ngoba nathi akukho esitheni esingakukhuluma ngoba asikho enhlizweni zabo nathi asikwazi ukusenhlizweni zabo mhlawumbe anti ukuthi nje thina sibadedele Nginikani ithuba nginika uzinhle ithuba noma nginika umfana ithuba. ake sithi uzinhle lo Esiqaleni ngabhalela uzinhle ngafuna ukuthi ngihlale phansi nozinhle kweza lo mfana inamhlanje ubani ofuna ukuyibuyisa kumina ngicela ukuthi mina auntie siyacela ngenhlonipho enkulu nje kakhulukazi siyacela sizingane ukuthi ngoba uzinhle uyayesola ake simnikeze ithuba lokuthi ezoveza lokho kungaphakathi kuwena uzinhle oyisolayo. Ngizwa mina ngizwe nithi ngiphethe nomfana. ukhona naye umfana kodwa ke sicela ukuthi size nozinhle okungenani mhlambe ke uma kungukuthi kanjani khona indaba edinga yena umfana somlana umfana kodwa ke egcineni ukuthi amaside azwakale onke uzinhle konje angabuya ngaliphi nje Jehova kumina uzinhle angabuya ya nokuthi mhlambe uzinhle angibukanisa nabantu kuyimina engizozehlisa kuyena ngahambe ngimfuna ngamthola ngazokhuluma nani ngoba sengihlulekile ukumthola ngaphandle kokuthi ngibe nosizo lomunye umuntu namhlanje uyena okwazi ukubuya kumina uzinhle angabuya ngicabanga ukuthi andi egcineni ingqondo mhlawumbe ibuyile enganeni ngoba phela njoba isho nje ithi kusekhala ithe masibhalile yasho ukuthi ayinawo omunye umhlaba engayakona wena antwayo wena ikhulisile so nathi the mayisibhala kanjalo sathinteke enhlizweni zethu ukuthi ukwala athenda ufethu udaba ngingekho kodwa njengamanje lobe sizozehlisa asize sizoyikhulekela nathi ngoba ekugcineni thina sikwenzakalani uhlelo uthi luyakha anti lufuna ukuthi izinto zibuyele esimweni yabo njoba kwakuyingane oyikhulisile nje mina ngoba nizela ngizofuna ukuthi izinto zibuyele esimweni ukuthi nje anti ingane ibuyele ekhaya nawe uzwe usehlayo kuliphi ekhaya kuliphi ngoba uthi ingane ifuna ukubuyela ekhaya yathi mina mangithi uzofuna ukhetha ukuhamba nendoda noma ukhetha ukuhamba nami yathini yona yathi mangabe ngizovuma ukuthi yona nomfana kazana lo baphila impilo yabo abayithandayo uzinhle ngoba nimbuyisa ngoba wawukhona uthe mawumbuza ngoba wawumbuyisa nje uzophila intando yakhe nomfana lo la kwami hayi mina yabo nje bahamba ngane nanestage phela lolu ya ngicabanga ukuthi anti mhlambe ingane ilalile yaphenduka yaphinde yawathola nama advice nezaluleko kubantu abadala ngoba yabona lokho ababeyikona ngalela langa mina sengathi akubona isimanga sengathi bafikile studio sakhuluma nabo bathobeka indlela esimanga sengathi akusibona so ngoba ke udaba lavela ngathi
ukuthi Yeah. kodwa Sithiya singalishiyi emoyeni. Izinhle ngike ngizwe ukuthi mhlawumbe Siya singalishiya emoyeni. ufuna ukuthini kumina kona ukungibheka ngifuna ukubona ukuthi uzokwazi ukungibheka emehlweni nje ngifuna ake nimlethe Yeah, mhlawumbe anti ngike ngibona ukuthi uzokwazi yena awuthole ngolandela emehlweni uzokwazi ngoba antiza ana wehleke nje. Awuzi ngolotho. Hayibo. Ziyaphi ikhwama manje? Kanti ngana niphethe nekhwama yini? Hayibo. ukuthi Wehlule manje mntana. I-future isekho ni bright. Ayisekho bright i-future. Nemthwalo ngisekuzokhulunywa kanti niphethe nemthwalo. Mhlawumbe anti mina ngemvumo yakho angazi bengisacela mhlawumbe solibambelene endlini udaba. ngoba manje into eyinkinga yabona Hayi anginandaba namakhelwane le ngane ngikwanisile nezwe ngaziwa yizwe lokuthi ngehluke ingane ngikhulisa ingane ake ngomakhelwane ungangazi ngale ngane ngikhulisa incane ingaka namhlanje abantu bafanele ukuthi mina ngiyohlala phansi nayo kuma-TV ingikukanisile ngeke nje ngisho hayi nekhama Ngiyaxolisa anti ngithi zinhle hayi nesikhwama ikhwama Okay, anti siyacela isiphethu basikhulumeni. uzokhuluma nami Awukhaphe mina anti. Ukhaphe mina. uyakhashwa anti besicela ukuthi-ke mhlawumbe ngenkulu inhlonipho nje ukuthi mhlawumbe noma ikhoma soyibeka la emnyango kodwa singene mhlawumbe ngaphakathi mayikhona indlela yokuthi uzwe ukuthi bazothi ngoba osekubalekile njengamanje ngicade nami mfethu uyayisola njengoba indodade wethu eyisola so siyacela anti mhlawumbe ikhoma singazi ukuthi sibeke la ngapha bangenisa endlini nje ngeke Manje anti vela abahleli wengane yami vela abahleli nje ngoba lokho engizokhuluma ngizonilalela ngoba ngihlonipha nini kodwa vele akukho engizokuzwa okuzokhulunywa yibona vele akufune ikhoma nje size ingene nje la endlini asho ukuthi singasondela nje ngayimela nje lapho nimela njalo nezikhwama Manje anti soxoxa sibuka umphakathi wonke lana. Siyacela abantu bo Yeah, ngcono ke mhlawumbe. Okay. Anti wakhe ngicabanga ukuthi njengamanje into ebalekile njengoba kuzingane. Izingane ziyona. Izingane kuyenzeka ithathe izinqumo nazo ezisuke ezingazi ukuthi lezi zinqumo eziyithathayo igcineni zizosiholela. Ngicabanga ukuthi njengamanje seyifike ekugcineni. Uyabo uma ingane isifike ekhaya anti ngicabanga ukuthi akukho okudlula ekhaya. angikuzwe ukuthi ifike ekugcineni ekuthenini kufanele ngilawule manje mina anti hayi ngoba zikilawo yabona izulu sithi umbuyazi unqanda phambili njengamanje seziwunqandile nje baseyabuya Nokuthi kukhomba ukuthi sebefike kupheleni ngivumela ukuthi ingane ingijayele mina ngayicela ukuthi le ngane sibuyele ekhaya sizokhulumisana kuko konke engikwenzile okulonke sihlale phansi sikhulumise yakhetha ukuhamba naye lo mfana namhlanje sekufanele ithwale ikhwama abathwalisane njengoba bemile njena angazi neskipa ngoba efake ngisho iskipa esinemkhono emfishane njena akafake okukhombisa phela ufake ngabe phela ngithi lo muntu wayibisa ngomzilikazi kaMashoba mayibongela phela lo yeah anti ngicabanga mhlawumbe sithi sithi ukuhoxisa sithi namhlanje kuthi akangidelele kakhulu ukushaye ngisho iskipa esingake ezongena emagcekeni akwami bahamba nozinhle neyikhama bazothi Siyaxolisa anti siyacela usiphe ithuba sixoxisane. Yeah, ungenani anti uzwe. Ngomlomo. Yeah, uzwe mhlawumbe izingane zifuna ukuthini. Lokuthi sikhulume ngiyacela. ifuture kanti isithanda kanjani badake Anti ngiyacela ukuthi singene endlini sixoxe ngiyacela. hayibo ngithe hayi kwambo hayi kwami Okay, anti kuphi? Okay, mhlawumbe anti khona into oyifisayo.
mhlambe inkinga ukuthi kukhona umzili ulo Ngisangicikwa yikho Umzili- konke nje, ngicikwa uye uzinhle, ngicikwa uye futhi. Kakhulu ke nje yena ongicika kakhulu. Okay, mhlamba ke Ukuthi okay, njalo mhlamba inkinga zala ekhaya kufanele ngiyilungise nozinhle. Kufanele Mhlawumbe Antiza Okay. akakalinde. Awukuze emotini. Mhlamba ke linde emotini. Mhlamba ke okay kunjani ante linde emotini? Ayiwoza bafu. No antisidedele. Ayikabi antisidedele Nkosi yami. Singeneni ngaphakathi. Yabo nje kudlula nobaba abadala lapha. Nabo baba bayadlula lapha. Sengene nomfana. Ayikabi. Anti ayikabi Nkosi yami, ayikabi. Ayingena futhi. Siluze ngala. Uzohlala ngapha futhi. Hlala ngapha. Ake simshwanise namhlanje. Hayi Antiza Siyabonga. ukuthi usiphi ithuba lokuthi sigcine singene ngaphakathi. Malandela mfowethu wawukhona udaba liqala. So Antiza siyabonga nje nokuthi usidedele. Siyazi ukuthi ngokomthetho wekhaya ufuna isikhuleke kuwena. Uma into uthi awuyifuni kufanele sihloniphe lokho. Kodwa ekugcineni okoniwe ngomlomo kulungiswa ngawo umlomo. Ekugcineni thina siyikwenzakalana silolu hlelo sisifisa ukuthi imndeni ixhumane kuyelana. So njengoba kwakwenzekile kwaba khona ukuphambana kwemibono nangu izinhle nangu nomfowethu bazoza indlala kuwena. So ingakho sithi siyacela namhlanje ukuthi sizwe ithuba ukubona bathini bayibona indlela abageja ngayo njoba nomphakathi ubonile wabasola abantu abaningi. Yebo Antiza. Futhi siyazi ukuthi anti waphatheka ngendlela eyisimanga. Ngendlela ukuthi kwaze kwavela namagama ukuthi nawe umuntu engazi ukuthi ingane awuyikhulisanga ngendlela. Engeke ngisahlehla ke nami kakhulu nobhlungu kwamagama ekade egcina ujikijeleka ngawo ngalesa sikhathi. Esicabanga ukuthi futhi thina njenge TV sabantu abakhathalele kakhulu ukuthi abantu abazwane, abantu ababuyisana kunjalo kwaJobe. So siyazi ukuthi okwenzeka kwavela futhi emphakathini ukuthi izingane zivela njengezingane engazi ukuthi awuhlonipheki futhi umuntu okufana ingane uyiyekelela iphilisi noma kanjani. Kodwa ekugcineni ngaso sonke isikhathi ingane iyohlezi ingane iyohlezi inamaphutha and ingane mase sishayekile esuke sidinga sona futhi esandla somzali. Awukho umgqomo wokulahla umuntu, ayikho indawo yokulahla umuntu. Ngicabanga nina nizelana nizela ukuthi kufanele ngenze njani mina uzinhle ngimukele phakathi kwalamagceke. Hayi anti impela nje anti lokho kodwa nabo usazozikhulumela na. Usazozikhulumela na. Thina sisazama ukuthi uthobe anti umnikeze isikhathi umuzwe. Ngithobe. Akodwa ake ngimnike ithuba khulume ngengikuzwe. Yake zinhle. Yebo Antwana, Uyaphila. ngiyaphila wena. Impilo ikanjani? Ngiyakubona uyatetemuka. Njengoba anti sila namhlanje, njengoba wawenzile nawe eqaleni ukuthi ucele usizo from Inyoni TV. Ngenxa yesizathu sokuthi uyafisa ukuthi sibuyisane njengomndeni. Njengoba kade kumnandi sihlala ndawonye yonke leminyaka ungikholisile emva kokushiya uma wami. Anti ngiyafisa nami ukuthi ubudlelwane bethu kuphinde buyele njengaseqaleni kube right. Njoba ngidla anti namhlanje ngifonile nami kwiNyoni TV ukuthi bangisize njengoba udaba lwethu lwagcina lingalunganga nje ngokudlula. Ngithema ngihlala phansi nami ngiyicabangisisa kahle lento sayikhuluma naye uSakhile sabona ukuthi kungawumqondo omuhle ukuthi siphinde sibacele obhuti ukuthi bazosisiza ukuthi sikwazi ukuthi sixoxisane nawe anti sigcine sivumelana ngento eyodwa njengoba Uvunyelwana ngokuthini? Hangithi anti isizathu sokuthi ufonele iNyoni TV ngokudlule kwaukuthi sibuyisane mina nawe izinto ibuyele njengasekuqaleni anti siphinde sibe umndeni ojabulile. Zinhle ayikho mina into ezobuyela esimweni phakathi kwami nawe. Kuningi ongonile ngakho. Kuningi. Kumanje awusafundi wena.
uhleli lo mfana. Lo mfana ngoba uthi ufuna ukubuya njengamanje esikoleni usubuya esikoleni. La kwami uyobuya mhla. Yabo mhla usubuyela esikoleni usufunda. Hayi manje ukuthi ungazobuya la kwami ungitshela ukuthi uzohlala nje. Njengamanje anti ngilungisa yona impilo yami njengoba ngilana. Ufuna ukuzoyilungisela wahamba la ekhaya phela impilo yakho yona ilungile. Waphuma la ekhaya yayokonakala le ngaphandle impilo yakho. Njengamanje na usubuya la ufuna ukuzoyilungiselela la wahamba la right. Usufuna ukuzoyilungiselela la. Ilungiselela ubuhleli khona la wehlipizeke khona impilo yakho. Ufuna ukuzoyilungiselela la ekhaya manje impilo. Ngiyacela uxolo antwami, ngicela ungixolele ngakho konke. Ngiyazi ukuthi ngenza iphutha elikhulu ngokuthi ngisuke la ekhaya. Ngiyazithoba kuwena namhlanje, ngiyavuma ngenza ngakho konke zihle ungibukanisa nabantu kuma TV. Ungibukanisa nabantu ukuthi ngiyancenga, ngimdala ngizoncenga ingane. Ngincenga ukuthi ibuyele ekhaya. Noma ubukisa ngami ngoba nakho ungakwazanga ukuthola abantwana. Iyona indlela le obukisa ngayo, ubukisa ngami kubantu nabo makhelwane kubo bonke omakhelwane la bekhalwa ngabo ukuthi ngiyabasaba sebephumile. Ngiyinhlekisa njengoba bephuma bonke nje bekubuka bayakubuka ukuthi wabuya. Mina ngizohlekwa omakhelwane futhi ukuthi hawu waphinde wayibuyisa ekhaya ihamba nesoka layo lizongena egcekeni lami. Ngiyaxolisa anti akekho umuntu Uzongibukanisa nabantu kuze kube yini? Kube iphutha ngiyaxolisa. Uzongibukanisa nabantu kuze kube yini ungibukanisa nabantu? Angeke njengoba ngilana sengishintshile anti ngimisela ukuthi ngilungise impilo yami. Uhlele ekhaya ungafundi. Ngizofunda emaphutheni ami ngiyathembisa anti. Uzofunda emaphutheni akho kanye. Mina la ekhaya indlu yobuya usuyingane engiyaziyo usufunda isikole akho mpilo ozoyilungiselela la ekhaya. Ya anti ngiyanizwa. Ngiyacabanga ukuthi ezinye izinto anti kuloko kwesikole ngicela ukungena nje kuloko kwesikole okuvezayo. Ezinye izinto anti ngicabanga ukuthi zizolunga ngokuthi ingane ibe seduze kwakho. Ngicabanga ukuthi njengamanje indlela esumzweni athe isola ngakhona. Ngiyacabanga ukuthi akukho njengamanje osukufisa ukuthi umbone ingane njengengane oyikhulisile angeke ezekwenze. Ngoba phela umuntu mangabe seveza ukuyisola anti ngiyacabanga ukuthi usuke sengenza noma yini umzali wakhe athi akayenze ngaloso sikhathi. Ngimlethe la ekhaya aphinde ayibone ukuthi usengcono aphinde abone ukuthi naba abanezimpilo ezibright aphinde ahambe futhi angishiye ngiphinde nginilandele mina ngize kunina futhi kwiNyoni TV ngizonicela futhi nango ke futhi. Andize ngicabanga ukuthi bayalibona iphutha labo njengamanje. Nango mfowethu. Ushilo nisibhalela nathi nifuna ukuzoshweleza kuAndiza. Nango Andiza. Lento obuyiveza kuthina yokuyithoba nokuzehlisa siyacela ukuyibona lapha phambi kwaAndiza. Kungabe ukuthi ngamehlethu mfowethu. Kunjani? Hayi no ngibonga lethuba engilitholayo bhuti. Ukuyindlala kwami ngizothi mina ngilo umuntu okhule nje ngamasiko nanokuthandaza noma sikhula nje sithandaza. Esingakho mangikhula nje ngithandaza ngalo muntu esuthanda ababethu asizwe. Mangcilise igama lakho nofunuso wakho mayenze intando yakho uqhubeke kanjalo bese kuba khona la ukuthi khona usithethelela amacala ezinto njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Kepha ungasingenisa ebulimini uqhubeke kuze kube uyivala. Lo mthandazo ngiyabona ukuthi manje usuyasiza ngoba la sikhona ngoba silala sikhona umnike imithetho uhamba ngawo manje. Sizocela uxolo kuAnti naye methi methandaza athi inkosi ngicela ubathethelela abangona. Ngambamba mhlawumbe umtshela ukuthi hayi uzoqhubeka bafukhuleka. Yebo okancane bandla. Useleni madoda. Yebo. Yebo. Nje. Ngizokutshena mase ngiright okwamanje ngisabhizi. Alright. Ukuthi noma uthandaza nawe anti ngiyazi ukuthi uthi inkosi ngicela ubathethelele abangonayo nami ungithethelele kanjalo. So empilweni uyamdinga umuntu ozohlalisana naye noma ngithi owesimami enizobonisana naye kepha ngendlela okuyiyona elungile. Njengoba ushilo nasekuqaleni ukuthi kumele kube nendlela okuyiprocedure ukuthi uyalotshola kuze kufike emshadweni kuze kube usungamthatha ngezandla ezingcwele zasendlini. So nami ngeke ngabona ngayi noma amakhwapha ngabona ukuthi no ngikwenzile okuningi kepha khona la okunganuki kahle khona. Ingakho ngithe no asesiqala ekhaya. Asike siqale ekhaya sibuye
ebengikulindele kuwena anti kakhulukazi ukuthi usinike uxolo. Usungakusho okushoyo kalula nje uzokuvumela kanjalo kanjani? ukhuluma ngoxolo kalula kanjalo nje uxolo nje kalula kanjalo ilona enilindele. Yebo ngilindele lona ngoba mesingasuka la akukho la singathola khona ngaphandle kwaleli khaya. Ngicela ukubuza mhlambe Sakhile njengomuntu owekhona kwishow uzokhumbula ukuthi ngaze ngakucela ngathi ngicela usiphumele ngenxa ukuthi wawukhuluma useka. Ngikhumbula kahle. So ngifisa ukuthola kongivezele kona ngifisa ukuthi no-anti akuqonde ngoba sagcina sisala kwishow no-anti nozinhle. Ngifisa ukuthola ukuthi isizathu esenza ukuthi manje uzibone unephutha nesizathu esenza ukuthi nihlale phansi nozinhle nithathe isinqumo sokuthi uzinhle akabuyele ekhaya ikuphi okukwenze nje wabona yonke into eyenzeka ukuthi yaba yiphutha nesinqumo esikwenze nathi no niyasibhalela nizosicela ukuthi size la iNanda silethe uzinhle ekhaya kubo ikuphi. Ngifisa nje mina sithola ingqikithi ngoba ekugcineni wavela njengomuntu ongahloniphi uyabo. So ngifisa sithola ingqikithi mfowethu. Futhi ekhaya la ngihlala khona nginabantu mengithi mengonile kube yibona abangisizayo. So njenganamanje babonile ukuthi no lento engiyenzayo ayilungile neze. Yingakho bathe angithatha uzinhle ngimlethe la sicele uxolo. Ibaphi labo bantu ngoba sabuza kuwena ukuthi iyona into oyifundiswe kini le. Angisazi wangiphendula wathini. Sengifisa ukucheck ukuthi ekhaya kini shuthi ukhona lo muntu okuyena osasele mhlawumbe okwazi ukubona izinto ngesithi right. Mhlawumbe ngabe ubani umuntu okwazi ukubona. Mina ngiyaxakeka Sakhile and nawe anti angumfihli nami. Angikholwanga nami ukuthi uSakhile lobekade ekhuluma ngale ndlela. Indlela ozokhumbula ukuthi kwishow kwakade kukanjani. Nje ngiyashaqeka yazi nje oba ngithuli nje ngiyabuka ukuthi simbethe isikhumba semvu. Yeah, Sakhile ubani lo kini wena ocebisile wabona kuyisinqumo esiright ukuthi uze kanti emva kokuthi wakhuluma waseka sahluleka. Noma ngeke ngababala bonke ngoba bathi ukuba baningana bhuti kepha okuyena ohamba phambili umzali ongizalayo engasho ukuthi uma. Okay uma. Yeah. Okay shuthi uma usaphile. Usaphile uma. Okay hayi siyabonga mfowethu siyabonga. Ukusho ukuthi ke umfana akazanga la ekhaya ngoba kufisa bona ukuthi beze kumina bazoxolisa. Umfana ulethwe la ipressure yomzali wakhe ukuthi phinisela ingane kubo ngokuthi siyibonile ukuthi lengane awuyithathanga ngendlela eright. Umfana niyawezwa amazwi akhe ukuthi uthini? Uthi uma wakhe umuntu omtshele ukuthi ezimina zokwenza indlela eright. Kuyazwakala anti kodwa awuyikhulumele nawe. Ngizocela ukungena emlomeni la uanti. If nathi besingathanda ukwenza lento le bengeke size siyenze. Ingakho sike sahlala phansi sayibuka la sone khona. Sasesiplana njengabantu abakhulu ukuthi izinhle okuyona indlela omele siyithathe nayo. Ingakho sicela manje iNyoni TV ukuthi izosiza size la ekhaya sizothatha nezinqumo kodwa indaba isuka phi kuma wakhe nina beningakuboni lokho. Yasuka phi kuma wakhe ngithi indaba nasengihlala phansi nozinhle ukuthi nize kumina nizokhuluma nami. Kodwa anti mawuzokhumbula kahle last time ngikubona kade sixoxisana kwaseqaleni kuwena obuzocela usizo from iNyoni TV. Ngacela anti mawuzoba neqiniso nje ngacela anti ngasho ngathi uthi ngiyayisola nami ngathama ukukhuluma nami amazwi akho angihlaba nami ehlizweni. Kwaba ngephi izinto mawakazi ukuthi ngithi mangikuzo ukuthi njengamanje uhamba nami noma uhamba nomfana wakhe somfana ikuphi ukuyisolo waba nakho ngalelo langa. Akukho ukuyisolo, akukho uyisolo ongakhuluma ngakho uthi ngalela langa waba nokuyisolo. Akukho ukuyisolo obenakho. Wena ubenakho ukuyisola njengoba nisho nje ukuthi sekuqhamuke umzali wakho wazokutshela kanje nase kuyimani iba nokuyisola. Ukuyisola nakho futhi ke nje lo ubukakala ngisho ebusweni nje ukuthi akanako ukuyisola. Umzali wakho uyakwazi ukumhlonipha kodwa mina akwazanga ukungihlonipha mina ngosuku lokuqala engibonile. Kodwa umzali wakho ukwazile ukumhlonipha namhlanje useze wazongena la. Mhlawumbe bavume ukuxolisa phansi. Singasho ukuthi anti lokho kube ukuqhuzuka
okuncane ukuzinhla kwenzile ingakho size sathatha lesinqumo ukuthi ake sibuye ekhaya. Nibuya kuliphi ikhaya? La azalelwe khona akhulele khona ingakho Kuliphi ikhaya uzinhla buya kulona? Usuhlulekile Futhi anti nokumphatha. awusangidingi mina empilweni yami. besizocela anti ukuthi Awusangifuni nje. Hayibo, Zinhle. Awungiyeke nami ngiphole bo. Ngiyeke ngiphole. Antiza manje siya Zinhle indaba yakho iyangigulisa. Mhlawumbe uyangaza ngimngaka mina. Iyangigulisa indaba yakho. Ngiyeke ngiphole nami. Ngiyeke nje ngiphole. Antiza mhlambe ngokukhulu ukuyithoba because uyayithoba manje nayo mfowethu nozinhle sebeshayekile sebazozendlala kwena Baze bazoxolisa bashesha bokushayeka. bazoxolisa antiza. So mina bengithi ngangingekho vele indaba iqala kodwa ngithole yonke indaba la emsebenzini. Bengicela ukuthi okungenani umzwele uzinhle. Khona vele konke lokwayikhuluma ama future bright nani vele ingane ziyona. Kodwa ekugcineni ukuthi ebuye ekhaya ngoba ekugcineni vele mangathiwa ubhekana nenkinga lapha. Iyo impela ke le engayizwa ke Mangathiwa ubhekana ubuye nenkinga. ekhaya. Iyona engayizwa impela ke nje le yokubuya ekhaya. Eyokubuya ekhaya iyona engayizwa. Ukusho ukuthi anti uyangixolela kodwa ufuna ukuthi ngibuye ekhaya. Eyokubuya ekhaya ngithe ngilinde ngiphole bo. Mhlawumbe antiza kugcina sekunane inkinga njengoba nje umntwana efuna ukubuya ekhaya. Malande uzongifazela. Mhlawumbe koze kufikela kuthiwa uyakhulelwa khona. Mhlawumbe uthole ngeke wazi Phela lokho ekhaya. lokho phela sekuwokwabo akukhona okwami. Khona ezokezwe, khona bezoke bezwe ukukhulisa ingane ukuthi njani. Kodwa ekugcineni anti ingane yakho ikhuliswe wena. Yiphi ingane kweyami ukube kwakweyami ingane yayizongilalela ngalelala njengoba le uyambona ukuthi lo ukwazile ukulalela umzali wakhe kodwa wena ukwazanga ukungilalela wena. Kodwa lo namhlanje ukwazile ngoba ngingangikutshela mntanami ngathi abafana bayajika. Namhlanje lo mfana wakhombisa ubuhlaza kumina kodwa emuva kumzali wakhe wenze njani? Umhloniphile wenze njani? Waqala phansi wabuyela la engangikhona ukuthi azocela uxolo kumina. Wena wenze njani ngalela langa mina ngizocela ukuthi sihlale phansi walalela bani yena wabonani impilo ebright ini future okay impilo ne future vele into eyodwa wabona ku bright konke. Namhlanje umfana wenze njani? Uhlonipha uma wakhe wena uhlulekile ukuhlonipha uma wakho. Namhlanje uzokwenza njani? Uzocela uxolo ubani ongenandawo yokuhlala lapha phakathi kwenu nobabili. Uma engathi lo mfana get out njengamanje ngithi usuyabona ukuthi umfana yini usenayo indawo uma wakhe ngoba uzile kuwena kumina wazoxolisa njengokusho kwabazali bakhe. Wena ngeza kuwena ngizokufuna wenze njani? Wahamba naye. Uyabona ukuthi wena usenandawo lapha yokuhlala. Ingakho anti namhlanje ngifikile ngizocela uxolo ngiyaxolisa ngenhliziyo yami yonke. Alukho uxolo bezothola ngilinde. Yabo njengoba kulokhu ngishiyo ngisasho ngithi ngilinde ngiphole uyozwa ngami. Okwamanje nje awukuqhubeke nje nempilo uke nje utetemuke nje nempilo uyiphethe nawe antiza xoxa ngene. Into engicabanga ukuthi mhlambe uzinhle uyalibona iphutha lakhe. Njengoba ngisho ngithi kwesinye isikhathi umuntu uma eselibona iphutha lakhe mhlawumbe usuke sezokwenzela nayo mhlawumbe intembi noma into engeze ukuhamba kahle. So njengoba ezoxolisa anti uzothini mawuthi wena uyamxosha afika abhekane nenkinga. Mhlawumbe uthi uyamxosha kube nenkinga eserious ngempela emphoqa ukuthi eze la ekhaya esebuye senenkinga lenkulu nale. Unobaba uzinhle omphethe kahle izinto wathi umfana kumina wawungekho. Wathi umfana kumina izinto engizenzela uzinhle mina. Okucacayo ukuthi wena anti obungamenzeli zona ngoba uzinhle ubengeka ahambe azafike kumina. Wena ubumphethe kahle. Ya kodwa anti ngemvumo yakho bengicela mhlambe yebo kona kwenzeke i-episode yahlala sashutha ishow bayibona abantu kodwa uma sizolokho mhlambe anti sibuyela emagameni asihlukile nabantu abavuvuzela usawuthi esilondeni. Mhlambe anti kungcono ukuthi njengamanje njoba sikule nkinga izingane zilapha phambi kwakho ake sidileni nalenkinga ke ukusuka la nje basila ukuya phambili singahleli. Ayikho nje. Shuthi sifana nabantu abayakha bayadiliza.
njengamanje nje ake angizwa lutho. Mhlawumbe anti kuphi okufisayo noma sibuye nabazali bamfana mhlawumbe ngifisayo nje ukuthi aqukule amasakana akhe nendoda yakhe niphume nilayishane njengoba nilayishanile. Mina ayisekho into engingayikhuluma nalo mfana, ayisekho into engingayikhuluma noZidle. Into engizokwazi ukuthi ngiyikhulume mhla sekufika abazali bomfana abantu abadala, ngoba nami ngakwazi ukusuka ngimdala ngazokhulumela uZidle. Akakwazi umfana ukufika yedwa kube kuyena owakhuluma ushidi mina. Kodwa anti njengomuntu omzalwane okholwayo, ake sikuyekeke nje kokukholwa ngoba wena kukuhlulile ukukholwa. Wena ngikukhulise ngokukholwa, kodwa wenze njani? kodwa nawe namhlanje Ukhule ngenkolo. kodwa uthi Hayi uyakholwa. Ngizofunda emaphutheni ami, ngiyakuthembisa namhlanje ngizofunda. Ngizokona nazo ukuthi ngoba nakho siyakholwa ngizokwenza noma yini. Azinhle no singawasebenzisa amazwi okukholwa nani. Ihlisa amazwi akho mdalo anti. Antiza mina engicelayo kuwe ukuthi uncenye inhliziyo yakho mfowethu. Njengoba mfowethu ukhomba ukuthi unobudlelwane noZidle, ngeke uze andihlukanise. Mina into esengifuna ukuthola amalandelo ukuthi into yeni kahlahle vele nina-ke nobabili ithini yaphi. So ngokubonga kwami nje manje nangokubona bhuti, into engayisho nje mase ngikhulume nani angazi sengathini ku-anti. La size la ngithi sizocela usizo kimi ukuthi nisilethe la, ilona usizo besicelile. So mesifika la u-anti into ebesilindele konke azokusho bese sokwamukela ngoba sonini. Bekopha ekade sikulindele kakhulu bekuwuxolo. Njengomuntu naye omdala oyaziyo le ndlela yentsha ukuthi uma usakhula kuba nezingqinamba ezenzakalayo. Ngoba into engiyibuzayo ithi uyimisele yini ngalo umntwana, ngoba malandele kwesisikhathi njengoba sihamba nani nathi ekugcineni sifuna abafana njengoba sihamba nawe, asifuni ukuthi u-anti uvele njengesigebengu njengoba ngisho kanje ixolisa anti. So ikhona ni into eyikusasa oyicabangela uZidle ngelinye ilanga. Yebo ngakusho, ingakho siqalela ekhaya ukuze ngifuna yonke into ihambe kahle manje. Yonke into ihambe kahle ingakho ukuthi ake siqale la ekhaya. Usho ngalokho. Kepha u-anti mase sijikisa kanje ngingazi ukuthi iyona yiphi indlela emele ngiyithathe nje. And anti njengoba ingane kufanele zijike, ngicabanga ukuthi naye ubafa njengoba eshilo ukuthi kubo unaliya ngcindezi ukuthi kufanele ungiselente. Ngicabanga ukuthi sekuzobe esinye isithombe nakubona abazali bakhe uma ngabe umfana esebuya futhi nengane. Angithi ayibona leyo nto, ingane ihambe mhlawumbe ipakishile. Abahlali nje nakhona nje emzini wabo lo muntu baqashile. Mhlawumbe ake sithi ke nakho kuseyathola futhi ekhaya kuba ukuthi ingane ngiphinde ngabuya naye abavumanga. Ngicabanga mhlawumbe leyo nto singaziveza futhi nathi la ekhaya njengabantu engazuthi. Ngakho ke ngithi la bazobe sebebona khona ukuthi angisadingi zona izingane sengidinga bona qo. Hayi. Ngathi sengithanda ukungehlula manje. Ngazi ukuthi mapha amagama angingawabeka noma ukuyithoba esingakwenza ukuze sibonakalise ukuthi abantu abayisolayo. Ukuyithoba nje ongakwenza mfana wami ukumbambisa izikhwama uZidle niphume niphele emagcekeni kwami. Ikona nje ukuyithoba ongangenzela khona nje, ikona ukuthi okusho ukuthi kahle kahle wena anti njengamanje usho ukuthi uyamxosha uZidle or unika imvumo ukuthi ayohlala namaqhubeke nokade kwenza. Ahambe wayithathela vele isinqumo sekho azosithathelwa yimina. uZidle wathi usemdala ngokwanele. Njoba sesithathile isinqumo Wafuhlisa umoya ngoba kwakuyisiphi isimo ukuthi uzumvimbi uzusibize la usibeke phambi kwalabafowethu lapha. Izivele lento iba sobala kwakuyini imbangela yakho? Kwakukulungisa. Kwami kwiNyoni TV la engamdela khona uZidle. Angithi njengengane useyicabangile wabona naye. Isilonda sakapholwe bakwethu ngiyekeni siphole. Okusho ukuthi na anti zonke ingane oyikhulisayo meyicela uxolo kuwe uzolinda uphole. Mina ngikhulise uZidle mina ayikho ingane ngiyifusile. Uyedwa ngoba nimbona mina la ekhaya yonke into ebengiyithola bengazokuthi kufanele isenti lami liye kuyena ngoba ngimfunelani impilo engcono. Kodwa yena wenze njani impilo engcono ubone kuyini kuumfana nomkhiqizo. Okay sengihlaba ngiyibhekisa ngakuwe ekukhuleni kwakho wena anti awekho amaphutho ke wawenza. Angikaze ngalenza ngisho elilodwa iphutha yabo nje ngoba ngihleli angikaze abazali bami mina ngabahloniphi. Wena wakhula ngendlela okuyiyona akwaze wona. Yebo. Ebazali bakho ungayicela uxolo. Inhlobo nje ubona lokho nje kwamadoda. Angaze ngijahane namadoda mina empilweni yami. Mhlawumbe lento kuzinganakali. Kuzingonakali lento antizi. Sicela ukuthi ngoba uthi ufuna abantu abadala. Uthe mama ukhona ngithi. Ukhona mama. Yeah, singakwazi ukuthi simthole uma wakho.
singakwazi ukuthi simthole kodwa angisaboni thina singamtholela khona ngoba sifikile sazocela uxolo iliphi uxolo umama azolithola elivulile bafo sizolungisa nithi lana ukwazi phela na ukhuphula izwi sizolungisa la uandi Siyabona siyamncela isidingo wafa mntanami ukuhlala ehlathini. Zindla uyikhulumele Antami ngiyaxolisa ngiyayisola ngiyathembisa ngizofunda emaphutheni. Alukho wezinto Ngiyacela alukho uxolo ozoluthola. Ngiyaxolisa ngiyayisola sengibonile nabo ukuthi isilonda nje ngendlela ngasathi isilonda nje esisayise enhlizweni yami angifuni nje uzungisusela ngiyajuluka bokumanje nje mangizwe izwi lakho bangafunani ukubheka iyangijulukisa indaba yakho awuke nje uyohlala ngikunikeza isikhathi sunikwa yimini Ngihlale imvume kuphi? unikwa yimini Ngiyacela. imvume yabona ke manje usuhamba ngemvume yami la ekhaya uzobona la engizoqula khona lamasaka lawa owahamba nawo ngiwakhipha uzubona usukhishwa yimina manje ngiyakushadisa ngiyokwendisa manje ngemvume yami. hayi siyakuzwa antiza siyeza futhi ke nathi siyayithoba kodwa mhlambe antiza ikuphi mhlambe ongasinikeza khona okuyingqithi ukuthi cha lezi ingane azikwenze ukuze kwamukele kuxolo mhlambe imaleni uzomfakazela ngoba phela uxolo, thina uxolo. into esicela kakhulu la antiza sizayithoba thina siphansi nawe mfowethu simcelile ukuthi mayifika la Ehlisa umoya. ehlisa umoya ukuthi cha wena antiza sithi isinqumo sakho uma ungakuthiwa ke lezi ngane uyayigweba njengomuntu omdala uyishaya ngosazocncane Esami nje isinqumo engisibekayo uzinhle kulamasango ala ekhaya noma la endlini uyongena mhla umfana wabuya nabazali bakhe abantu abadala engiyobe sengixoxisana nabo mase kuba khona ke lapho kuwe bakhona nogogo nomeva ngoba uzinhle la ekhaya uhambe eyingane kagogo nomeva ugogo nomeva Obehlolo uzinhle. ugogo nomehlo ubehlolo uzinhle la ekhaya kuyofanele abuye sekukhona ukuyobe kukhona ugogo ngalelo langa umfana afike nabazali bakhe naye Shuthi ke umyalezo kufanele awudlulise uma ngabe efuna izinto zakhe lo kuyacaca sakhe kuyacaca sakhe abazali ukuthi uyile ungibonile ngithe la ekhaya uzinhle uyongena ngokuthi kufike bona musu uyabachazela ke futhi ukuthi ke uzinhle ke wahamba umuntu kaNomehlo. Hawu. Shuthi nawo lento besizele la esekho. Yebo mawuhlulwa yilokho ke bandla Nkosi yami. Hayi yikho ke lento besizele. Ima wasakhile sakhile ima wasakhile ima wasakhile hawu manini ante bafethu manini ati manini bafethu manini hayi manini phela manini no akusindle lokulungisa lezinhle ade no akusindle lokulungisa no akusindle lokulungisa hayi yazi lento izosibukisa nomakhelwane okay no no but Siyokulandela yikho lento besizele la. Sakhile ima. ayi mina malandela hey man buyani sakhile buyani bafethu bavumela ngoba uyahlonipha kodwa hayi lo mjidi sihamba naye malandela ngeke mfethu Hambani. hayi antiza siyabonga imali kanti ngampela uyayenza lento ukuthi ingane okay ake sithi akuvunyelwana mhlawumbe abathandi ngoba phela mhlawumbe ube bethanda ukulungisa into yengane ngabe bala Ushilo sengingaphezulu kwamandla ami kulomfana. Sengingaphezulu kwamandla ami waqalwa yongidelela e-studio njengamanje uzongidelela egcekeni lami. kodwa mhlawumbe antiza ingane bonke kuyigcineni Ngeke ayihambe naye. uyilikela kulomfana Uquku ngiyayinikela mina sengimnika ke manje ngiyunikwa yimina ke imvume. kodwa yazi mina anti yabo mina nguwena angisho kodwa uthatha lo mbono wami mina ingane bengingayigcina bese kube ukuthi udaba liphelile kulindeleke ebuye nomzali kodwa ingane ingakuwe ohlolayo nje bushiye Uyobuya la ekhaya esefika noma umfana esebefika la bezokhulumisana nami ngihleli la ekhaya nogogo nomehlo bevele uzinhla behamba kuyena anginakwazi ukubuyisa uzinhla okay umbuzo wami ukugcina sesihamba ake sithi ugogo nomehlo uyayihlola ingane uthola ukuthi ayiseyona into mshuthi lengane angeke iphinde ibuye la ekhaya kuneyimfanela zami phela kuzofanele ayikhiphe imfanela zala ekhaya phela neyimfanela ikagogo phela hayi anti siyabonga antiza siyabonga ngicabanga ukuthi kodwa ngokwesinqumo osikhiphile komele ukuthi sizame umzali
sibuye naye nogogo noma ehlambe khona Kuyomsiza impela nje, ukuze ngoba thina inhloso yethu ukuthola isolution fethu asihambeni ungashona ilanga ngaze sithole nebhamu lo antu uyashisa lo antu. Hayi asingiyazi mina lento. Okay, imali uzosilandela. Uzongena kule imoto. Okay. Hayi anti Hayi kunzima. hayi siyabonga Manje Nkosi yami. bafona usulwelani phela ngoba zizolungisa. Phela manje uyalwa manje lo nosakhile. Hayi. Izolunga kanjani lento bafona usulwa? Hayi angiyazi mina lento mfethu. Hey. Hayi. Hayi azwafethu. Hayi alimgwaqela konanda. Yabo nje mfethu sakhile inkinga le bafethu. Inkinga le.